Siyabonga ukuthi nihlezi nikhona, siyabonga njalo lokhu ngesikhohle njengoba nawe sicela ukuthi ungakhohle ukuthi ucofoza ulike lapha no subscribe uyibuke ivideo ama-advert owabuke wonke ezephela. Siyakubonga lokho kwabakwenzayo nabangakwenzi sicela ukubakhumbuza bekwenze. Babukeli ngoba ngike ngasho ukuthi ngike ngaganga. Ukuganga kuyinto endala. Gange kakhulu kudala. Ngifuna ukuhlukanisa umthetho indlela osebenza ngayo kudala namanje. Indlela umthetho osebenza ngayo kudala awufani namanje. Ngishiswa yini lokho? Kudala igebengu bezingabulawa. Manje sekuyafika isigaba la uthola khona ziyabulawa. Mhlawumbe onolwazi uzosho ukuthi okay ngalo lasuku la kudala sezake zadutshula igebengu. Bese bekuhlalela amaphoyisa bekuhlalela phansi lokho. Ukuthi loya owalapha noma igebengu zalapha seziyabuyisela kuthini. Lokho abathi yini bathi death warrant. Mabathi ukhishele death warrant so sekuvumelekile ukuthi lapha loya muntu makumuntu oyi1 seningamdubula nimbulala. Okay ke simdubula kanjani makwenze njani? Dala ubedutshula ngizoqala ngokuveza kwakudala. Asikisi dala umuntu bedutshula ngokuthi naye njalo amaphoyisa mayeza kuyena befike egcine ezedubula. Noma kwakungelula ukudubula namaphoyisa kudala kwakunzima vusi ngoba mawukwenzile lokho kuyisikhokho. Buyingwenya ngaphela lokuthiwa indona. Ngoba kudala kakhulu bekunalama-phoyisa alelibala elimhlophe. Lamaphoyisa lawa abekholela ukuthi mayekubambile fanele kugugise ngebhuzu. One way ekugugise ngebhuzu ehamba kufaka ejele uboshwe. Uma udubula bekudubula ngoba nawe usudubula noma uthola futhi not uthi ngesikhathi udubula uma udubula mhlawumbe kungiba nendlela uphunya ukuhamba bese kuthiwa next time animbamba abanani fene imdubula. Akuthi yabo lokho kuthiwa i-death warrant. Kanti manje iphoyisa mala kufika endaweni yokuganga la kuthola ukuthi uyantshontsha wathi uyabaleka noma wathi uzama ukukhipha isibhamu bakudubula nje ukuthi ufe ngoba imithetho ayisafani. Eyakudala yayibuseka kakhulu ngalabo abamhlophe. Ibona ababedlala indima kakhulu kwezokuganga. Ukuganga kudala vusi bekungekho kakhulu njengamanje. Hayi manje ugebengu kuningi. That's why ubona abantu befa kanje. Bayafa abantu. Uyabona kudala ubuthi mawutshontsha mhlawumbe untshontsha kunalento ayenziwa kudala kusaphathela abamhlophe ukuthi ungishona uthothi uyingane. Beba nendlela ukuphanisha ukuthi ngempela ukugebengu ukubona okungabalekile empilweni yakho. Zonke lezi zinto lezi eziphathelene noma rehab angicabanga ukuthi zazihle umgangatho njengamanje uma kwenza ukuthi umuntu udla ama drugs sethi uye rehab. Ngathi kudala kwakunalesi isikole sekuthiwa abantu abangezwa. Thina nje emakhaya sasikhulisa sazi lokho. Angazi ngelimi laphesheya ngakubiza kanjani. Kodwa kwakuthiwa nje lesi isikole sabantu abangezwa. Lesi isikole sabantu abangezwa kwakuthiwa lapho uyaqondiswa lapha induku nje uyaxetshula. Ijele ke ila khona kudala ke vusela kudalelwe ukuthi umuntu oboshiwe ehlukumezeke ejele. Uhlukunyezwa yibo jele laba bakhona lolibala elimhlophe. Bebekushayana hayi indaba okudlala. Bekushawana kungenakeleli ukuthi into nento bebeyisho kwena bekuyinduku. Yabo. So manje akusafani. So amaphoyisa manje mfethu sekuhambe kwafika ukuthi isigebengu kufanele sidutshule noma kuthiwa ngesibulawo sekufanele kuthiwa sidubule. Nezibhamu futhi mase sekunqaphanqapha. Ingane ezincane sekwazi ukuphatha izibhamu. Fana nje emncane na 17 years 17 mkhulu 13 years sekwazi ukuphatha isibhamu. Useyakwazi ukusebenza useyakwazi ukudubula ngaso. Thina kudala isibhamu emoto noma usithola. Akithi khumbula ukuthi kudala vusa ama TV bengawonke umuzi ubune TV. So izinto eziningi mina njengami mina nje nabafana abasasitshontsha nabo experience ezintweni besizibuka ku TV nakubantu bebeganga phambi kwethu sibabuka yabo. So thina vele TV ngalezi ezikhati yayingekho yebe ihamba yazi yafika ukuthi siyibuke. Khumbula kahle kwakune story esathi sibuka kwakuthiwa ngazibani vibe kwakhona no Mr T ngalezo ezikhati. So uyabona lezo story sasiyibuka kwakunemoto eyayikhuluma ekwazi ukuyimemeza ngewash ilapha ize lapho yayikhona khona. So sasikwazi ukubuka ama TV ke lapho laba ngo black and white sikhokhela lezo imali. Siyazi okay ngayesonto noma ngolesine sibuka ngo4 ngontambama noma ngo4 ozine yabo. So sifundile nathi okuningi uqamba makhona mina njengamntu kuningi engakufunda kwi-movie ukuthi okay kanti isibhamu mouse pad sisebenza kanje yabo. Manje kwafika kwazofika ukuthi sekunama toys ezibhamu esiyisibhamu no ukuthi mouse pad ukuthi isibhamu ke lesi siyakhokhwa
so uyazi kanti vele isibhamu masikhokha uyabuka kuma movie okwenziwa nje ngiyakhokha umuntu omusha wamanje okhula manje uyakufunda lo ukuthi sho nama ngasithola isibhamu uzokwenza 1 and 2 sebeyakwazi manje ukugooglisha abantu ukuthi how to aim to kill someone uzogooglisha iGoogle uzomtshena nje ukuthi okay wena ngesibhamu wenza 1 and 2 and 3 lokho akazofuna uku-experience isibhamu ayisipende noma i-toys thina ngaphambilini bantu abadala isha ama-toys kwakunzima ukuwathola ephatheni esibhamu ngoba ngisho wawungathatha ukuthi ufake isipuni lapha enqulweni ubone nje umakhelwane kunento equmbela hayi uphelile induku ushawela ukuthi yini equmbela wazini ngento efake why uzuqumbise la uyabona so amaphoyisa futhi kudala ama-police station kudala ayingekho kulezi indawo zekhona ngoba manje indawo nendaweni senamadolobha sekunama-police station amaningi amaphoyisa asemaningi kakhulu ande kudala kwakwaziwa nje okay amaphoyisa azosuka empangeni azofika la ngey'thuthuthu namaveni yakutshena wena amagumbakumba lawa yelo azoqondisa isimo noma amasosha-ke wona wayeze ehambe operator ngalama truck akhona waye-brown kwakudala sasithi umsadafu yabona masithi umsadafu kwakwazi ukuthi amasosha lawo-ke ayinede ezwe nje ngoba kudala futhi emakhaya kwakukhanda oqhwasha vusi sasikhanda oqhwasha kube yibona ayibhamu uthola ukuthi azofika amasosha enibhacela ukuthi kuthiwa wena uphatha uqhwasha nishawa kuzothi kufika amaphoyisa amaphoyisa ufike ngoba usuwenza icala usuyoboshwa kanti manje vusi ngisho ungaqumba inqulu uyihambele amaphoyisa abasanandaba nalonto into azocabanga ukuthi nje mayiwenza kunyanya nje azokuvimba ekumise ekukhuthuza ethola ukuthi isibhamu sangampela ayakubopha-ke njalo futhi makwenzeka kukhuthuza ukuthi la mathoyisa labaphathwa zingane manje bese uyafika lapho jawu ukuthi ngeke bekwenze lutho ngoba umthetho manje usushintshile awusafani nakuqala qala ingane bengafaki lutho enqondo ngoba ngikuveza nje yabo so ukusebenza kwamaphoyisa kudala namanje akusafani dala bekukancane ukudutshula kwesigebengu sife beyiboshwa ngampela futhi nje ibala libuhlophe bangahlangana lendleleni belenza sure iphoyisa ukuthi liyama liyakusesha ukuthi uphetheni ngoba emakhaya indawo zasemakhaya bekwazi usiphatha uqhosha bese bakhanda nami nje futhi uqhosha ngiyakwazi ukukhanda kwamanje ngisakhumbula ukuthi wawukhanda kanjani kwakhona sho kwaMentshiso abantu yabo lokwaMentshiso okufaka lapha sasikukhanda ngama-aerial ama-radio lawa ama-FM ukukhanda lapho kubophe ngehlilingo ufaka umthofu lapha ukuhlokohle kanje ukudonse kuqhuma once wenza lonto yaqhuma we ngoba engekho phela ama-cricket kudala amakhaya kwakushisa ithayi lilihudule emgwaqweni kushunqekelela ngabe lokuconsa kanje kuconsa ngenye indlela uyohutshwa-ke lapho uma uluhutshwa nalithayi kuze kuthiwa hhayi-ke happy new usuphelile kushawa igubhu-ke lapho kushawa igubhu kuza kuthiwa nje kushawa amagalane kwakushawa loo nto leyo kodwa manje ukhombisa i-cricket umuntu akuseyona i-cricket sekuyisibhamu yabo iphoyisa lapho likuphi likholelwa ukuthi lokubamba ngesikhathi uganga akuthi yabona ukuthi senginayo i-access okuncane yokuganga ukuthi isibhamu ngiyasiphatha ngibanjwe sekufanele ngenze njani fanele ngiyoganga vele mangiganga kuyenzeka ngiqhubule ukuthi ngiphethe ithoyisa amaphoyisa nabo ase-confused that's why manje aprefer ukuthi uma usuganga kubamba nje imali esigameni sokubamba imali kusho inhlamvu kuza kuthiwa nje kusala abantu abawu-5 kusala abantu abawu-10 kanjalo babulewa abantu iy'gebengu zibulewa kudala bengenzeki kanjalo ngoba ubugebengu bekungekho kakhulu njengoba kukhona manje ubugebengu bekusemadolobheni kuphela amadolobha bengemaningi kakhulu bekuyilawo nalawo ngoba ubone anti iy'tolo ziloku zi-expandana kancane zi-expanda ukuthi la sekukhandwe mall siyaqala njalo nabantu bayanda lapho bayanda so umthetho wakudala-ke mfethu awufani manje angazi uCaptain bani konje ukuthi shoot to kill manje kwaqala ubhekicela wathi ubhekicele isigebengu asidutshuli hayi lo khona manje osiphethe osimele hayi uyadubule bafa abafethu iy'ngane zabazali ziyafa zithi ziyojoja zife isale kanjalo zingaboshwa so ikuphi okungcono ukuboshwa nokufa yes uma usejele kufanele ukuthi uboshiwe kufanele ukuthi admin ufile ngoba ukwazi ukwenza into oyifunayo kodwa at least abazali bafike bezoyithoba inhliziyo bekubona so nje ukuboshwa kakade kwamanje vusa kufana wakudala angazi ngakukhompyutha ngithini kodwa nje ihaya kakhulu ubugebengu manje kuhaya kakhulu ubugebengu kuyotshengwa ngendlela ehlukile wawazi ukuthi ngelinye ilanga umuthi womkhuhlane uye kube yi-drug njengamanje iy'ngane zithi iy'nciwe lezi ey'ncane kanti yabona nazo zifomele i-department yazo so ziyanyuka-ke njalo ayigcinile lapho zobhema okunye okungaphezulu siyabonga-ke babukeni silandele njalo.